Ngikhuluma, ngicela uhlale phansi sisi, ngiyakucela. Ey awukahle nawe Ubani futhi lokhu isifebe? ubhizi ukhuluma lento Ubani ekhuluma. isifebe? Uyakuzwa ukuthi Ngibizile uthini nje. kumina. Bani Manje ngenze isifebe? njani mina? Bani isifebe? Ngenze njani mina? Cha. Bekufanele uma ngabe ungibiza Uziphefomisa ngingezi. apha phambi kwabantu uqala kabi. Amaponda ahlanya yini? Amaponda ahlanya yini? No, sis, Ukushaya. sis, ngiyakucela. Uyabona wena? Ngicela uhlale phansi. Uyabona Ngicela wena? uhlale phansi. Uyabona wena? Ucimba uyandazi wena msini. Ukubamba wena Ucimba sifebe. uyandazi wena. Ukubamba wena Ucimba uyandazi sifebe. izapha. Imali Izapha. yami ekuphele ngawe. Izapha size ngoku siba namandla ngoku. Asizile ukuzolwa lana. Cha, indoda ethene uqhela ubetha Mfethu, amankazana. ngicela uhlale phansi. Uqhela Dadewethu, uphakamisela isandla amankazana. Uthi Ngicela manje uhlale lawo phansi, mankazana sis. lawo. Ngiyakucela, ngicela uhlale Awangicela phansi. umnqondo mina ha. Tshintshiza. Bafo, Ha, asikakhulumi la yazi. ucima ndiyakoyika wena. Ucima ndiyakoyika, andikoyiki kwawena ke. Ukhuluma nethekeni yami mfethu. Mna andikoyiki. Ungibize ungibizeleni-ke mina lana. Ha. Mfethu bengifuna ngichazele. Manje Kodwa pho- uyamuzwa njengamanje ukhuluma Angithi uthini? manje uyamuzwa Cha. uthini kwena? Yo, Ungibizeleni mina lana. wazonya ngo undibizela okukunye kanti. Undibizela okunye uzondibukanisa ngabantu. Hlanganisani nama-toys 'cause iva- Manje pho Uyindoda yini yami. wena mengabe udinwa mase ukudinwa kwakho ukukhiphela Ngoba kumina? uba ndilivirgin wena. Yintoni ikwenza ube sure uba ndilivirgin? Why ungangichazeli iqiniso sithanda pho? Bengizoxelela kanjani? Mina bengihlezi ngilala nawe. Bengizoxelela kanjani? Bengihlezi ngilala nawe embhedeni njalo uthi ngiyakuthinta. Hayi mfethu ukhuluma iqiniso ubuhlezi umbatha naye, Yes. hayi ubulala naye. Awukazi umenzele. Hey wena futhi sekho nini okukhulumayo wena? Bengizoyenzani khona le nto yakho? Jonga yabona bhuti, lo xa ihlambayo into yakhe ingaka. Andiyazi uba ndizoyenza into yosana mna. Kanti amaponda isifebe ngempela yazi. Akuthiwa noba yinto ecaba i-serious le nto yakho. So amathoyizi azokwenza ngcono kunobubhanxa bakho. Uyamuzwa uthini? Uyamuzwa uthini? Mfethu, Hey no ukahle man. Hey Wena ubuyi-ATM wena mnqundu. Ndikwenze i-ATM yam because ndiyabona uba usisithithithi. yini ATM njalo? Usisithithithi sendoda msunu. awuhlale Yo. phansi mfethu. Hey no msunu man. Hawu. Msunu. Nawe msunu. Msunu phakama uzokwenzani? Ekuthekwe wena ncuza. Uzokwenzani? Hayi Uzokwenzani? bo. Shalo. Uzokwenzani? Msunu. Annelise, Annelise. Uzokwenzani? Msunu. Ngicela uhlale phansi. Cha. Uzokwenzani? Hey ungiyeke wena man. Uqhela ubetha onondathaza. Uyeke, wakho, ngoba ngunondathaza wakho mna. Ogqibelisa phaa konondathaza. Ubamba nesifebe. Yazi. Ima uzolwa. Uzogqibela konondathaza Ubamba abukanyisayo. nesifebe. Msunu. Cha. Ima mfethu la Hey ungiyeke wena man. sizokwenzani? Ngiyeke. la? Cha. Baba, Indoda ukwazi etheni? iqiniso ngentombi yami. Manje pho- hlanganisani Ayi, yami. Ayontombi awukwazi yakho ukukhuluma kahle. usiziphambanisa, usiziphambanisa yinto engekhoyo. Asikhulumeni kahle phela manje. Sungekho wena imali yami Andiyontombi yakho. elahleka wena. Sungekho wena.